Hayibo, kwathi ngenye imini, anti niyazi ukuthi ngumuntu ofuye lezi nunu lezi ekuthiwa ingulube. Kufuyile lokho kwenunu kubili khona lapha egoqweni. Mama yilo hlobo umuntu loyo uhlala uba umuntu ohlala nezinsipho isikhathi esiningi. Iy'nsipho-ke lokhu kotshwala abangazi lezi zotshwala. Uma uney'ngulube isikhathi esiningi uhlezi uney'nsipho isikhathi, nabantu bayakupha ngayo futhi uma mhlawumpe ukade kunemicimbi la eduzanyana uyacela bakuphe iy'nsipho, zihlale nje zikhona. Manje-ke uma zikhona ney'nkukhu-ke ebaleni zinokuhlupha ukuthi uma-ke zayibona ebhakedeni ziyay'ncofa, funa zihlale ngokuvalwa. Kanti nokuyizimbongolo njalo nakho kukangaka akunikani ukuthula. Imbongolo-ke uma ike yezwa into, zivele ziliphushe nje ibhakede, malike lawa-ke gebhekeqe zichithe zonke iy'nsipho zami. Nga-decide ukuthi no man, azina ngivele ngiy'beke la eduze komnyango lezi nsipho. Ngayibeka la eduze komnyango, ngayitanga, ngabeka elinye phezu kwelinye ibhakede ngavala. Ngaba ngezwa gququ gququ qoqothe kakhulu inja, ngizwele ebuthongweni gququ. Hhayi, emqondweni wami kwafika ukuthi hhayi lezi mbongolo ey'funa iy'nsipho zami, lezi mbongolo ey'funa iy'nsipho zami sey'fikile. Ngivuka nje nginalo mqondo ukuthi imbongolo. Hey, hayi ngiphakathi komnyango. Angithi le mbongolo manje yayisiba yamfishane kangaka le mbongolo. Yiponi, hayi manje ukuthi akuyile iponi. Wabuya umqondo ukuthi hayi mani ingulube. Nakhu niyangiphakathi komnyango phela. Ithi ngathi hayi ingulube yeqe egoqweni, shuthi yeqe egoqweni ngoba phela izofuna lezi nsipho la eduze kwendlu. Uma ngithatha isitepu nje ngiyothi gxi phansi kwesitebhisi lesendlu, ngiyothi gxi lapho phansi ngifune, kodwa abuye umqondo ukuthi engulube engasathuki yona enjani, engulube engasathuki ehonga kuphela. Uma ngithi athi hu, le ngulube yavele yasuka umnyama ngenyawo zombili. Hey, hawu uNkulunkulu wami futhi okwangehlela ngaleyo mini. Hayi bo, le ngulube ayibaleka vele yahonyama ngenyawo zombili, wabuya umqondo. Phela ngivukele ebuthongweni, wabuya umqondo, akusiyo ingulube, yona ingulube. Sengethukile-ke nami lapho uma ngigxuma ngibheka phezulu, ngayishala efremini emqolo ngemuva, ngayitshena ukuthi osho ukuthi umnikazi wayo ngemuva. Hayibo, ngathi uma ngiqalaza lo muntu ongemuva, mangithi nhla akukho muntu ngemuva, kanti iyasondela phambi kwami yona, ngayithukisika nje mameshane. Angithi ngiyayibheka ubaba yini naye kanjena nkosi yami, ngabe ngiyamsukela. Ayimbi leya nto, ngathi yikhehle ngalibona kwamakhelwane kunomcimbi. Ha, memfu ndoda engenapasi, inkunzi yomgulukudu, ugalagala olumnyama. Kanti yini le ndlu insipho zami? Angithi hayi nami ngithi ngethukile, ngabona ukuthi kungaphekwa amandla ami, ngashiya phansi, angibange ngisangena ngisho endlini. Hhayi, ngawushona emthangala, kanti umthangala engiyowela kiwo umambana lo uyibambe ngiketangule le phaya komthangala, uyifita insipho zami. Hhayi, ngayiphosa kuye, saye sathi sidumelana lapho. Hhayi, kukhaleni-ke, khohlwani-ke, khohlwani, khohlwani-ke ekukhaleni. Yimi-ke umuntu okwazi ukukhala, yimi. Ngake ngakhala ngathi ngilezele ingane, ngathi we hawe baba we, wangithi laxa laphana, isihamba leketangu-ke manje shangachitha. Hhayi, ngawuphoseka phakathi egoqweni lazo lezo ngulube engikhuluma ngazo. Kulukutu wadlule oshone ezansi na. Kodwa umbuzo wami usekuthenini webantu bakithi, ngoba phela ngeke kusuke umuntu wesigodi esile kude ezophakela imfene yakhe la. Ubani wayiphakela imfene insipho zami? Ngoba nami insipho ngiyicela ngoba nginengulube, ngiziphi ingulube. Lona emfeneni akayiceli ngani yena ezophakela imfene yakhe insipho? Ubani akangisukela ngempela? Ngicela avelele. Avelele nje abhale la asho ukuthi yimi lo engisukela ngangimenzeni ezozophakela imfene insipho zami. Hayi niyasukelana kodwa, hayi hayi niyasukelana bafethu. Umuntu into akayifuyile akayimeli, akayifidi, awuhlukane nensipho zami nami ezingulube zami, futhi iyathusa lento yeni lena. Ayi bapha yini.